Ngikubuyisele ezandleni zami. Emva kwaloko wena ngokwenza isikwindi. Angimthole ngisho uZulu ukwazi lokho. Kahle kahle iyona indlela eningibonga ngayo le he? Iyona indlela eningibonga ngayo. Ngabe lokho kumayelana namatekisi? Ngilalele. Kodwa ngakanizwa kahle ukuthi ngithini. Masingayikhipha kanje. Sokwazi ukungena ku 5 million.